Ngesifundo sokuqala ekweni kwami ngafunda ukuzisukumisa ngazithakazela. Wena ufundeni ekweni kwakho? Funda ngamaphutha ungakhuli ngawo. Kwesinye isifundo kwaba inselela kumina ukufundisa imizwa ukudedela. Kona ngafunda ukuzibeka phambili yimi nemizwa yami kuqala. Okunye kuyalandela. Ngake ngabe ubalulekile ngelinye ilanga. Ngafunda kabuhlungu ukuthi ubaluleke uma unokuthile kuphela. Ona nxashana kuphela liyacima nelangabi lothando. Isifundo lana senhlanganiselweni yempilo sizofunda kabanzi ngokuzithanda. Zithanda uzofunde nokuzibingelela. Funda mlahlo. Kulo leli langabi lemicabango yentukuthelo ngakwazi ukusindisa umoya wami nokuthula kwawo. Ngase ngifundisa inhliziyo isifundo esibalulekile, ungacoshi zonke izintuli nokuza kuye ngokuhlasela. Ukuthula kuyazikhethela lapho ufuna ukuhlala khona. Suka lapho kunomsindo. Umthunzi usezihlahleni eziphakeme ezikhulayo. Khula. Sengixakwa yini nje? Nizofunda kanjani nifulathele nitubeleni? Kanti nifundeni esiguqweni? Kunengxoxo eqhubekayo laphaya othini lomfula. Uhlezi ethembeni nempilo babonisana ngekusasa. Bheka base badweba ikusasa elibalele laphaya ematsheni omfula. Bakhumula nezingubo zabo ezindala ezidabukileyo baziyeka zahamba nomfula. Kusasa usuku olubaluleke kakhulu. Konke konke okubekusehlula izolo sizokufunda kabusha namuhla. Isifundo.